Siyabonga kakhulu obingelela baba udokotela, baba oyisizwe, baba ojabulile. Siyazi ukuthi naphesheya abantu baba ojabulile, hhayi uthokozile, ningethuki baba ojabulile, siyabonga. Baba udokotela, sikubingelele bese siphinde siyakwamukela uhlelo lwethu namuhla. Baba udokotela, kunabantu esiyasibabone umuntu uthola ukuthi wenza iphathi wenzela ogogo. Singasho ukuthi ku-wrong lokho, but abanye-ke kuthiwe bakusebenzisa ngendlela e-wrong. Kukhona into ekukhulunywa ngayo ibizwa ngesithwalo sezalukwazi namakhehla. Kungabi khona into enjalo, uma ekhona iyini baba udokotela, and buyini ubungozi bayo, buyini ubuhle bayo? Siyabonga kakhulu, lento yezithwalo iyasikhathaza kakhulu. Akekho umuntu ophephile manje, akekho umuntu ophephile. Kuthwala ngayo yonke into, ayikho into engathwalwa ngayo. Wena ungakuthwala nangento zokugqoka. And then asifuni ukukhuluma into eziningi azo mhlawumbe siyashumela kulona isonto la vese angivamisile esontweni. Into eyenzekayo la ukuthi ufuna sikutshele nje iqiniso ukuthi uzolibamba kanjani indaba yakho le. Wena ke uthwele ngezalukwazi manje sicela ukukuveza obala ngoba u-wrong lento yenzayo. Uma uyahamba uyenzele kude, ungayenzi la ngakithi ngoba nje iyasikhubaza, ikhubaza thina. Hamba uvalele izalukwazi zabelungu lapho wenze zona lezi ezihlala lapha amahobs amandini, wenzele zona amaphathi. Kunesithwalo esitholakala eTete. Kunesithwalo esitholakala eMamboni. Lesithwalo lesi basithanda kakhulu eMamboni. Isithwalo sezalukwazi. Uma usuyenzile lento bakunika ke lesigubhu sakhona siba sikhulu sibe emnyama siba mase besigqokise into engathi ingubo kaNodoli. Then mase besho ukuthi yambona ke lo gogo lozohamba naye. Into eyenzekayo lesigubhu lesi bathi siugogo. Abantu mebekubiza nawe bakubiza ngogogo. Ugcina ungasazi le ndoda yogogo indoda enjani lena elokuvuma ukubizwa ngogogo kanti isithwalo sakhe akhushulwe ngaso. Uyanikeqa ninathi hayi abantu badala. Bakhona abantu abakhushule idlozi lesalukwazi but isikhathi esiningi ngovithiza labantu besitshela ukuthi bawogogo. Then ke off record ukuthi makhona umuntu ongizwekayo. Then into eyenzekayo lana ke bayathwala labantu laba ngezalukwazi zethu. And then umuntu uhamba ngemoto ezinhle, imoto ezinkulu. ngeMandela Day isithwalo sakhe operator lapho. ngeMandela Day wenza beka itende egroundini, athole ipermit kumasipala for gathering of abantu aba more than 50, agcwalisa abantu lana and mase kuzoba nephathi. Into ayenzayo lesigubhu sakhe sidla imbongi, asidli igazi, sidla imbongi wonke lo nyaka sidla imbongi. Kuzothi mhlazane eseyenza lo msebenzi lo mase sizodla igazi likaXamu. Bulala uXamu awubulalele lana. Uma sewubulele lo Xamu lo uyawuthatha uyogqiba lo Xamu kanye nalesigubhu lesi osekweni lomfula. Ngesikhathi igazi laXamu silingene lana mase sekuphekwa lokudla okuphekela lezalukwazi uzosigovula lesigubhu sakhe ngophondo aconisele kulokudla okuzophekela lezalukwazi oBrian yonke into mase bayadla komakhulu ke badle kuqoqwa amathambo kwenziwe yonke into mase athatha amathambo mase yanekwa. Khumbula ubafakele igazi laXamu, igazi laXamu alifaka esigubhini wahlanganisa isigubhu esidla imbongo yonke lesikhathi unyaka wonke. Then mase yaxova mase nikeza izalukwazi zethu zidle. Uma seyidlile seqoqa amathambo wathatha uwabeka phezulu kwehoko ayoma, uyawathatha uyawagqula agaba impuphu. Lamathambo uzowaconisela futhi nawo lesigubhu. Uyawathatha lamathambo alenyama kade idliwe izalukwazi uyowagqiba osekweni lomfula kanye nalo Xamu yonke into uyogqiba ndawonye. Uzobe sesisuka mase sekukhipha uXamu lo emva kwensuku eziwu7 usiyakhipha usiyawuneka uyawugawa uyawumisa lamathambo lahlasela lesigubhu usiyawushisa ugeza ngawo uceba into eyisimanga lo muntu. Kuthiwa eve busisekile buka nje wenzela izalukwazi usikhiphela ezinye wazihambisela door to door ama food parcels and then kanti ilesithwalo sakhe lesa akade senza. Ngalondlela umuntu ukukhuphuka into eyisimanga, into ezathu ukuthi asebenzise igazi likaXamu alifake kulesigubhu mase ugqiba lesigubhu noXamu. Lesigubhu lesiphenduka sibe utikolosha. Uma sesiwutikolosha abantu abadle la kuyena sithi door to door abazukulu balabantu akade beyadlala babaphuwa into eyisimanga. Ama accountant aba debt, othisha bayaphelelwa imisebenzi, qualified ugogo wakho ubhizi emakhaya uhamba imicimbi angayazi nihlupha nibe ningazi ukuthi kunakele kuphi. Niyakholwa la ekhaya nisindisiwe, nithandaza njalo, niyasabatha, sekuzeka kwadaba inyawo, nihamba ngenyawo uma umgqibelo nesontweni akwenze kufa khona. Iphandla sibhathwe endololwaneni akwenze kufa khona. Kanti ugogo ubhizi ulanda lezilwane leziyana, lezilwane mase zispreada zidla yonke into yenu njenge cancer. Ngalondlela ke wena gogo osahamba imicimbi enjalo
sicela ukuthi nje idla okwakwakho. Uma enilanda lo baba noma lo bhuti noma lo sisi ngoba lo sisi unenhliziyo embi nje lokuqala, akaliftane emontweni yakhe, angazi le pattern ezalana nihlangana naphi naye. Akaze athengele umuntu o-wheelchair la ekhaya, akaze akhele umuntu kunabantu abahlupheka akabakheli, kodwa wenza show unyaka nonyaka wenza le party yezalukwazi. Kuyisithwalo-ke leso sezalukwazi, uyaqiniseka ukuthi anihambi nalutho la ekhaya. Ingakho-ke sithi uma ukuthi ugogo wakho uyayihamba lezinto, woza kubaba udokotela, woza kubaba uKhanyile, woza kubaba uDlomo, hamba weye kwenyanga, woza kuDr Sibanibani, uProfessor Sibanibani, batshele ukuthi ubaba udokotela kwivideo yakhe ukhulume kanje, ngicela ningisize Nkosi yami, nikhiphe lo moya olando ugogo, namhlanje siyahlupheka la channel akuyo ukuthi ngiqhwaga abantu nabeze kumina. Ngithi simbula ichilo lalabantu laba abasirobha egaming, abarobha ogogo bethu ngoba be-weak in mind. Ngalo ndlela-ke isithwalo sezalukwazi sibaluleke kakhulu sisikhulume, and then asivalwe ukuthi wena umelaphi wendabuko usasenza ngokubeyeke nje ukuthwalisa abantu ngezalukwazi abantu iyahlukumeza lento, ishaya nongonanga kusindo nongathwele. Ngalo ndlela kuba udokotela akekho against sona, uyaphikisana naso ukuthi ake siyeke ziningi iy'thwalo esingathwalisa ngazo abantu, kodwa lokho ukuthwalisa abantu ngezalukwazi ihlukumeza kakhulu lento, isono ngaphezulu kuba isono, ngoba imindeni eminingi iyakhubazeka kodwa wena uqhubeke wakhe isitezi egqumeni. Le sitezi egqumeni wavese nje uneviyo ephezulu sana isitezi sakhe egqumeni ngoba ufuna ukubukwa. Ngalo ndlela isona-ke isithwalo sezalukwazi. Sibonga kakhulu abantu besazohoxa kule sithwalo sezalukwazi. Siyabonga.